Sanibonani-ke makhosi, ngani zakwethu. Bengithi nje ake ngishaye le video ngithi ake nginikhumbuze la ukuthi empilweni uma umuntu, ikakhulukazi kumuntu osuke esazothwasa noma osuke esethwasile, ake kungabi ukuthi uthi uma uphuma bese ubheka umsebenzi uwedluze kuphela. Ngiyanicela nje ukuthi-ke ukuba nibe abantu, ngithi angishaye le video ngingakufiki ekhaya. Nginazise ukuthi ave kubalulekile ukuthi umuntu angabi umuntu owenze njani, othi uma ngabe esefikile bese evane ehlale elindele umsebenzi wedlozi, ngoba kwesinye isikhathi idlozi alikuvumi ukuthi abantu abahlezi bengena njalo bezothola ukuphila kuwe. So akusiyona into ongahlezi udiphendele ukuthi impilo izokunika imali noma izokunika ukuthi uphile kahle ngey'nkani zakho, ngoba nani niyazi, ithemba uzobona esikhathini samanje ukuthi impilo yakhona injani. So ave kubalulekile ukuthi uma ukuthi busasenalelo torhwana osuke ulibambile lowo msebenzi, qhubeka uwubambe, noma kube khona ezinye iy'ndlela uzama ukungenisa ngazo imali. Ngiyabonga-ke, amen makhosi. Ngizocela-ke nje ukuthi-ke ningakhohlwa ukusubscribe, press the red button and nisebenze ngani zakwethu. Make sure ukuthi niyasebenza ngazo zonke indlela, ungabheki umsebenzi wedluze kuphela. Ngisho usuphumile futhi ungarelax nje, uhlale ubone abantu bengalokhuzane bengangeni bese uyathula ubheke, ufuna ubheke ngoba phela akusona zonke izinto ukuthi uma uphuma nje edlozini uma ngabe umuntu bese umsebenzi usheshe uqaqeke utheshe njalo usuyabasebenza abantu. Kuyashiya nawo ukwenza kwezinto, iy'hlahla zabantu nokuphila kwabantu akufani, nanokuthi awuyazi uyiyona ngqinamba nento uyiyona yona, ngoba phela hlezi ngikusho lokuthi akusikhona konke othi uma uphuma edlozini ube ukuthola onakho. Amen. Ngiyabonga makhosi. Don't forget ukuthi ni-press-e i-like button kuma-videos and ni-subscribe. Kulesi sikole nje esibomvu esibhale lapha phansi. Ngiyabonga. Amen makhosi.